Sanibonani-ke nonke emakhaya. Ngethemba ukuba nonke niyaphila lapho emakhaya. Igama lami-ke mina ngingumthuli ngwakaButhelezi. Namhlanje ngizokhuluma ngohlelo lwesiZulu olukwazi ukubala izinhlamvu zamagama esiZulu emibhalweni elotshwe ngolimi lwesiZulu. Ake sibheke uhlelo lwethu lwanamhlanje. Lolu uhlelo sokhuluma ngalo namhlanje igama lohlelo leli uhlelo lokubala izinhlamvu zamagama esiZulu. Le ndlela lolu hlelo lusebenza ngayo ukuthi-ke likwazi ukubala izinhlamvu zamagama amagama alotshwe ngolimi lwesiZulu. Lolu hlelo-ke likwazi ukubala isibalo sezinhlamvu zamagama alotshwe kwi-TXT file. Ukuze-ke lolu hlelo lukwazi ukuthi lisebenze, kumele lezo zinhlamvu zamagama esiZulu zilotshwe ohlobeni lwe-TXT file, ohlobeni lwefayile olubizwa ngokuthiwa i-TXT. Lolu hlelo kulube selikwazi ukuthi-ke lithathe leyo TXT ebese libala-ke izinhlamvu zamagama eziphakathi kuleyo file leyo. Lelo hlelo nje lusebenza kanjalo. Lenza lo msebenzi nje lowo okanjalo. Uma ivulwa ifayili ivula kusetshenziswa le nkinobho le. Uma icishizwa le nkinobho, uhlelo lube selikhetha i-TXT file ebese uhlelo liyabala uhlamvu ngalunye olulotshiwe kuleyo TXT file leyo. Sibone-ke amathumbu ohlelo, sibone uhlelo ukuthi-ke lubumbeke kanjani, lwakheke kanjani. Asibuke amathumbu alo uhlelo. Okubalulekile-ke la, amathumbu alolu hlelo made kakhulu, angikwazanga ukuthi ngiwaveze onke la. Kodwa into ebalulekile lapha kulamathumbu ohlelo, insizanhlelo uTikinta esetshenzisiweyo, esetshenziselwe ukwakha ubuso bohlelo. Kube khona futhi enye insizanhlelo collections-ke la hamba nensizanhlelo ekuthiwa ucounter. Umsebenzi walezo zinsizanhlelo lezo ukubala noma ukucubungula amagama noma izinhlamvu zamagama ohlelweni. Insizanhlelo ucounter futhi yenza umsebenzi ukuthi ubale izinhlamvu zamagama noma amagama asembhalweni loyo ohlaziwayo. Enye insizanhlelo la efakiwe insizanhlelo uChadet-ke wona wenza umsebenzi wokuthi uhlelo lukwazi ukuthi luvule ifayela, likwazi ukuthi libone yonke into elotshiwe noma lonke uhlamvu olulotshiwe kuleyo file leyo. La iyona le ndawana yamathumbu ohlelo yenza lowo msebenzi loyo ukuthi-ke uhlelo lukwazi ukucubungula uhlamvu ngalunye, likwazi ukulufunda uhlamvu. Uhlelo lapha likwazi ukuthi lifunde izinhlamvu, ama-alphabet nezinamba. Le ndawana yohlelo yenza lo msebenzi ukuthi uhlelo lukwazi ukucubungula konke lokhu okulotshiweyo kwifile. Ebese kuba ile ndawana yamathumbu ohlelo, u-count letters. Le ndawana-ke yamathumbu ohlelo yenza umsebenzi wokubala uhlamvu ngalunye olusembhalweni. Le ndawana yenza lowo msebenzi loyo. Ebese kuthi le ndawana, le ngxenye yohlelo, open file dialog. Lana-ke uhlelo lukwazi ukuthi lukhethe ifayela ekwi-computer, ebese-ke uhlelo lukwazi ukuthi lucubungule umbhalo olotshiwe lapho kuleyo fayela. Le ndawo yenza lowo msebenzi loyo, le ndawana yamathumbu ohlelo, ukuba ikwazi ukuthi iyenze uhlelo lukwazi ukukhetha ifayili leyo okufanele ukuthi-ke icutshungulwe. Ake siboneke la ukuthi-ke uma sekucutshungulwa leyo fayili,
uhlelo imiphumela luyiveza injani. Nayo-ke imiphumela la ongwaqa nonkamisa la nesibalo sabo ongwaqa nonkamisa, izinhlamvu zonke lezi ezibalwe uhlelo kwifayela ekhethiweyo engiyikhethileyo. Lolu hlelo nje lenza lowo msebenzi lowo olula. Okuvelayo-ke okuhlabahlosile la ukuthi-ke esiZulwini kubukeka sengathi izinhlamvu ezisetshenziswa kakhulu unkamisa u-a, nonkamisa e, nonkamisa u-u, nonkamisa u-i. No-u nawo onkamisa bonke ngathi ibona abasetshenziswa kakhulu ukwedlula ongwaqa. Kanti-ke engikubonile futhi ukuthi engathi izinhlamvu ezingasetshenziswa kakhulu esiZulwini, izinhlamvu zongwaqa u-r, ungwaqa u-v, kanye nongwaqa u-x. Engathi zona zinhlamvu zamagama lezo ezingasetshenziswa kakhulu esiZulwini. Siyabonga.